ngingasho ukuthi sekuphele 2 weeks sonke eshadile. Hawu ngathi bewuyizolo. Hayi, isikhathi siyashesha. Hayi isikhathi siyahamba. Yabo ufuna ngibona le ngubo leyo. Ama-memories. Khuliswa yini? Hawu. Bungabona? Hayi. Kodwa phela ukuthi uyabona kusho ukuthi nje kwafikeka vele. Oh, ufika usuvele. Oh, ngani nami ngiyaxaza hawo. Ngoba sasivumele nokuthi koba semva komshado. Kanjalo kodwa manje anginambi ukuthi nami angisakhumbuli kahle ngempela. Hayi kufanele ngoba phela naku isikhithi samalungiselelo nami bese ngisangene ekhanda. Umuntu wayedidekile. Manje ngiyaxaza ngoba umuntu akaze phela sasivumele ukuthi ngeke impela ngingaka koze kube semva. Manje ngiyaxaza manje futhi ke awu baba ubani nalo wabesenza kanje. Hey angisazi lutho Awusazi. Hayi phela yamalungiselelo. Vele uphamba. Nawe niphele yonke indawo. Hayi angisazi impela. Hey, ayizobona amaphuma mbani. Hayi sobona mase. Hayi iphume sibone ukuthi impela ngoba iyovela isho nje wena. Uyisholo yena ukuthi Awu asho nawe waphazameka. Hayi phela uyazi ukuthi ixhosha libhekile. Hey, xhola libhekile. Hayi sobohla ama news. Hayi sobohla.